Ukufunda nokufundisa kuphazamisekile ezifundeni eziyi12 esifundazweni. Izinselelo zisukela ekubambezelekeni, ukungathunyelwa kokudla nokuthunyelwa kokudla okungekho sesimene esihle ezikoleni. Ezinye izifunda zisabika ukuthi kusashoda ukudla abakutholile. Kusolakala ukuthi umnyango uqoke inkampani eyodwa ukuthi ihlinzeke izikole ngokudla esifundazweni sonke. Amaqembu aphikisayo esifundazweni asenxuse uhulumeni wesifundazwe ukuthi enze uphenyo olugcwele. Kuyihlazo ukuthi kuqashwe inkampani bisiyehluleka ukwenza umsebenzi okuthiwe ayiwenze. Lokhu ke sizokulandela nakuba sizwe imbiko ukuthi ke namuhla ukudla kufikile, sizolandela ngoba kungenzeka ukuthi bese kuyinto nje yenziwa kodwa kubuyele esimene sejwayelekile sokuthi ingane zingakudla ukudla ezikoleni. Now iEFF ike yawukhuza ke lomhlola back in 2020 lapho uMSC uMshengu Shabalala uMshengu waye usasesinayo into ethi kukhona ama-elements corruption akhona mayelana noku-award kwamathenda kumuntu okuyena ubhekelela ukuthi ahambise ukudla ezikoleni. Iziphathimandla zesifundazwe zithi lolu daba selixazululiwe. Emva kophenyo oluzoba nzulu ukuthi konakalephi ngempela. Abanye omasipala namaqembu ezepolitiki bangenelele ngemumva kokubona isimo kwezinye izikole. Bacele osomabhizinisi kanye nezinhlangano ezizimele ukuthi zisize.